Africa my continent, Africa my home. Se-Africa okuyi-South Africa kwaZulu, iKing Cetshwayo idistrict, semthonjaneni la, Sobuka. Inkunzi yembongolo ibekwa kubukwa Khoza. Inkunzi yembongolo. Into ahandahane ufike ijahile. Bakithi cha sekosala wona masaladi. uNkulunkulu emuhle sesiphinde sabuya la sasilanga elinye ilanga. Silana namhlanje sizokhuluma ke udaba ukwehluka kancane. Qala sasizela sizobheka impilo kababa uThwalufu engekho kahle, ngoba uyambona uyaphila kodwa ayakekho kahle, kodwa sekuncuba ngcono. Into ke sasizoyenza la sasizothatha leso simo leso sikwazi ukuyobuka ukuthi yini esingayenza ukuze akwazi ukuthi ke naye mayiyo kodokotela kube lulu kuya kodokotela, mayidla medication kube lulu ukudla medication. Akwazi ukudla medication kungekho lutho esiswini, kodwa sekuzowafika leli thuba ukuthi kulomgqibelo siyakhona umhla ka-21 human right la eBonhotel Bon Hotel la eMpangeni, umcimbi kababa uThwalufu, i-department Sport, Arts and Culture, baba uKhawula nenhloko yomnyango bathe hayi noma ngabe seyavala i-financial year abukhothozwe khothozwe kubheka ukuthi khona yini khona ongenza ukuthi ke ubaba uThwalufu ahlonishwe. Ubaba uThwalufu okukhulu kakhulu akhona ukuhlonishwa, okukhulu kakhulu ukuthi akwazi ukuthi mayihamba ekwadokotela akwazi ukuthi ke athenge izinto ezokwenza ukuthi mayidla medication kube khona kufakele esiswini. Baba uThwalufu, baba uThwalufu, cha keswakala. yes, Phakamisa ukubonga kakhulu kumnetho nomswele, ngoba konke ngingacabanga ukuthi kungenzeka kimi bona sengathi kuyenzeka umswele uyakuqhuba uyakuthothobisa sekuseduze la kufanele siye khona kwasha amakholo ethandaza. yes, Sekuseduze la siyakhona ngathi-ke ngithokozeke noNkulunkulu kungihlenga njengoba nokukhuluma ngokukhuluma kwami lokho neso liyahamba nje kwanhlanhla leyo, ngoba namhlanje ngiyakwazi nokukhuluma nomthaso nomangalo ethi uqala angikhulumi ngiyehlalela nje nalengane kade nibona iphuma lapha mhlonishwa umswele ngoba zonke lezo zami isethoye. yes, Ngiyangayicela ngiyakhokhelwa nje lentombazana athi uma ngihlala nayo-ke nje kuphela ngikhathayo yona engibhekelayo yangelela amanzi ngenzela yonke into ilokho ngathi ngiphakamisa ukubonga konje uthe lapho ukuthi angiphakamisa khonisa uqinisa izwi ubonge ubaba uKhawula ongqongqoshe womnyango. yebo. Ngiyabonga mfowethu kunceda namadlebe bevaleke indlebe lezi ngikhuluma ukuthi nqa amadlebe Yes, bese ngathi angizwa benathavala amadlebe. Bonke kubaba uKhawula umswele ungqongqoshe ukuthi chabo bathi ingane engakhalifela embelekweni sitsilambile akunokuzoyiswakala ngoba ayikhuluma. yes, Ngoba ukube iyakhuluma ngayasho ukuthi mama ngilambile, yes, manje ayikwazi ukukhuluma izosho kanjani ukuthi ilambile. yes. Ingane engakhalifela embelekweni. Ngiyabonga nje kuwe msakazi wami Mswele nakule nkosazana ohamba nayo. Ngingangazi ukuthi kulo Mswele khetha uphefeni koze fika abasakazi ubaba ukuba usekhona nje nawe uyathuka manje ukhilayisa. Killers. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Into sasizeleke eqaleni sasizele lokhu ekuzokwenzeka nini kulomgqibelo kuleli sabatha esiyakulona. Hayi okunye sazele lokhu. Woza ngapho lokhuza. Isikwebo kade sibamba lento noSikwebo sigijima nayo. Ngoba uyena mvuso wenyamazana. Sondela Sikwebo. Uyena mvuso wenyamazana ebuya ngapha ngakumalume wakho. Kade sibamba lento Sikwebo elakho emphakathini okay uqale ku-MEC wakwa Sport, Arts and Culture ubaba uKhawula esithe uma usinikeza lolu daba likaMalume salihambisa kuyena waseyaphendula ukuthi ke akwenziwe okungenziwa ukuze ubaba impilo ibe ngcono ikaMalume wakho.
awusithathe. Ngisacela ukubingelela nje umphakathi nabazoba nenhlanhla yokubuka le nkulumo uSigwebo obingelelayo umalume wami lo inkunzi Mbongolo. Cha, Baba Msweli angazi ukuthi ngingathini. Ukubonga ngibona kokuncane entweni enisenzela yona siwumndeni wakwaKhoza. Ngifisa ukuthi kube khona ongaphezu kwalokhu manje ukubonga ikhona okukhona. Ngiphinde ngibonga kakhulu nakubaba uKhawula olapha kwaSport olule nje isandla kumalume abahlonishwa-ke noma ngithi abaholi bahlale uzwa bekhulumeka kabi abantu engathi ababanakekeli abantu, kodwa ubaba uKhawula indlela enze ngayo iyasivezela ukuthi umuntu ungamjaji uma ungakahlali naye phansi waxoxa naye. Yes. Noma into izwa ngendaba uma ungakayiboni wena ungayiphasisi. Ungagcini futhi uthuka umuntu ngento ongayazi. Baba Msweli ngicabanga ukuthi uthe musuka la ekhaya wathola inhlambe eziningi. Nami ngaze ngayisola ukuthi bengikusaphi, kodwa ngibonga ukuthi ube ubaba wayiqonda inkulumo, wa-understanda futhi ukuthi akuwona umndeni wakwaKhoza okuthukile umndeni wakwaKhoza uze kuwena wacela usizo. Lolu usizo namhlanje obuya nalo. Yes. Abaningi engicabanga ukuthi ababetshethu awuzokwenza icontent. Ngiyafisa ukuthi bebone njengamanje ukuthi yini le ababeyithukela Baba Msweli. Mhlawumbe onenhlanhla owaphiwa uNkulunkulu ukuthi akwazi ukuxolisa uzoxolisa. Futhi ongalitholanga ithuba lokuxolisa mina ngicela ukumxolisela noma ubani. Yes. Siyabonga kakhulu lokhu nje ozokwenzela umalume noma ozokwenzela umndeni wakwaKhoza noma ozokwenzela umndeni nje wasobuka, ngoba ngicabanga ukuthi bakwemukelwe inkosi nje yalana obuka. Yes. Kuyinto enkulu kakhulu. Angazi Baba Msweli ngathini bese ngicela futhi mhlambe ke nosomabhizinisi basendaweni yakithi obuka ukuthi uMasikhala engathi bengasheshe besukume njengoba Baba Msweli besilekelele, ngoba ngicela ukuba khona kamalume la obuka weSakabiyela. Sinegolide thina la kodwa asiliboni ngoba sisahleli nalo, kodwa umalume mohambe endaweni mina nje mangithena ngumshana kamalume Thwalofu kunezinto engiyitholayo ethothi ngigcine sengiyiphiwa ngokuthi ngingakubo ngomshanakhe. So nje yikho ke ngikuhlonipha ukuba khona kwakhe, futhi ke ngicela bonke abantu nje ke laba abazoba nenhlanhla ukuthi befinyelele emcimbini kamalume. Yes. Bebe khona bezobona ubuhle nje sikwenzele ubaba Msweli esuka le matubatuba. Mhlawumbe lokhu kuzoba isifundo nakubantu bala abanotho ukuthi eke siqale silekelelane la, ngoba abanye abantu siyakubona ukuthi banezinto bayasiza. Uthola umuntu ushiya la ngakubo uyosiza le kude kodwa ufike ukusiza ngakubo. Yes. Ngicela lokhu isifundo nje kakhulu Baba Msweli, ngiyabonga. Mhlawumbe ngizoze ngibhede ngoba sayabacula nje sigcine sesikhompoza la ngafanele khona. No, Africa My Continent siyabonga kakhulu. Into umcimbi 21 March Human Right Bon Hotel, kodwa strictly by invitation. Abantu abaya lapha ngeke uyibone iposter, ayike iposter kakhulu ukuthi abantu abaya lapha bazi ukuthi obani abaya lapha. Ba inviteiwe ngendlela yakhona bazoya lapha. Uyobona kuyona le platform. Nje sisebenza etuzokwana le platform. Mawuna amatheletuzo kwayo zonke izinto uzoyibona khona. Siyabonga kakhulu. Okuningi sizokubona after umgqibelo lo sebesukona ngoba umcimbi vele uqala ngo3 kuze kube mhlawumbe u10 ebusuku. Ithiwa iNikaladina ya ilezo zinto sifaka la umagama nje. Kodwa ke okuningi angalokho ngikuchaza kuyobonakala mase silapha. Nami injabulo iyaphuphuma enhlizweni yami. Okunye kungijabulise kakhulu ngisuke eThekwini Street ngayo enkosini lapha yakwabiyela. Mangifika enkosini bengayifonelanga, bengekho ngishiya appointment, ngaya straight ngathi ngoba insuku ayisekho angivele ngiyiyele ngiyoyilahla. Mangifika inkosi yangemukela ngezandla ezimhlophe, yathi izobe ikhona, izobusisa inomcimbi, izohamba nabanumzane bathizeni bezobusisa umcimbi kaBaba uThwalofu. Khumbule phela Baba Thwalofu ukhona esigungwini senkosi, ngalena kuba iartist, ngalena kuba isakhamuzi, ubuye ebe semkhandlwini wenkosi. Lokho kokutshela ukuthi ke isisindo sakhe singakanani emphakathini wasobuka. Asana siyobonana khona. I thank you.